Singahlala phansi kukhona mina Nkosi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Asibingelele umphathi wohlelo Mama Nene, siyabonga kakhulu ndodakazi. Sibingelele abantwana bethu abasihola ngendumiso and musicians, sibingelele nalapha ngemuva kwe-sound, siyabonga kakhulu. Ushers, siyabonga, nabasibhekela imoto, siyabonga, siyabingelela. Sibingelele ubaba be-leadership abakhona esimbonga uNkulunkulu ngabo ukuthi bakwazi ukusigcinela umsebenzi uNkulunkulu asiphathise wona noma sikho, kodwa umsebenzi ube preserved, uba sustained. Can we put our hands together for them? Sibonga uNkulunkulu ngabo, siyabonga kakhulu bobaba, uNkulunkulu anibusise. Sibonge nobunye benu nje, kusho ukuthi ke kuyabonakala ukuthi la kinina uJesu uzivezile, uzikhiphele, nami njengoba ngilingisa uKristu ngiyalingisa. Siyabonga kakhulu bobaba. Sibongele nakumakhosikazi enu, bantwana benu abanikela ngani kwesisikhathi. Sibingelele ngisho nabantwana bakaNkulunkulu aba esithi masihamba basale bebheka ukuthi yonke into ihamba kahle, bakline bazalwane. Kuyafika enhliziyweni yami ukuthi sibonge all the workers endlini kaNkulunkulu. Can we put our hands together for the giving glory to God ngabo bazalwane? Siyabonga kakhulu, siyabonga. We don't take it light. Uyazi umama mhlawumbe unesifundo sakhe esipowerful ukuthi khona umehluko phakathi kwesisebenzi esiqashiwe nje ne-son and the daughter of the house. So siyabona ke idaughter ke ayibuzi nokuthi ngizothola malini ngoba yenza umsebenzi wasekhaya, iyavolontiya. So nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani bantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga. Sibingelele nabasihambele egameni kaJesu Kristu. Angizange mina ngihleli phambili, angiboni makhona abasihambele. Ningathi izandla nje, bathi nje izandla abasihambele. Bakhona. Siyabonga kakhulu. Sibonge, sibingelele ibandla lonke likaJesu Kristu. Ekugcineni ke especially ngibingelele isithando sami Mama Hlaka. She is the pillar of strength empilweni yami, kwi-ministry, emndenini wakwaMahlaba, nasemndenini wasenkosini, ibandla lakhe, and she is the mother of the nation. Can we put our hands together simnike udumo uNkulunkulu? Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngithanda ukudlulisa ukubonga egameni lomndeni wakwaMahlaba. Siye sehlelwa isehlo esibuhlungu sokuhanjelwa umfowethu ongilamayo uBhuti Themba Mahlaba. It was not easy bazalwane. For the first time kuma siblings ethu kube khona ohambayo. Ebesithi masithandaza nonkosikazi sibabize ngamagama. Manje sesibiza amagama abasele ngoba lo sesenkosini. Sibonga isupport yenu ngendlela engumangaliso bazalwane, ngayo yonke indlela ekube induduzo kuthina. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Kuyabonakala ukuthi ukusibulaleka kwethu, besides ukuthi uNkulunkulu uzosivuza, kodwa ukubulaleka kwethu sinikhonza ngendlela zonke akulona ize. Ake niyishayele izandla bazalwane ngalokho. Simbonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane nangokusithwala nje ngemkhuleko. Sigijima engathi siyinhlanya eGoli, bekubhizi kakhulu ngoba sike sathi ungabikho. Masibuye eGoli sabuyela eVryheid, bese Friday from Wednesday till yesterday. Inkonzo yesterday bezimbili emini. Kwafuneka sidrive-ke ngey'thuba zo-4, sidrive sifike la eThekwini ngenxa yama-potholes nesimo se-weather. Sasafika la sekuzoshaya u-10 ebusuku. Njengoba nisibona nje, ngiyamncoma kodwa umama Hlaba, Nkosi yami, yu bambalwa bebengayimela lento. Sengathi uNkulunkulu angamvuza, amgalele engakayi ngisho ezulwini, amgalele nje ngebusiso esenda. Indlela handy ngayo na supportive ngayo obizweni engeke ngithi olwami, olwethu, kodwa yena njengomsizi, njengoba uNkulunkulu esho, she is hands on ngayo yonke indlela, egameni kaJesu. Bazalwane, we are living the last days. We have a very short space of time uJesu engakabuyi. I-acceleration yokwenza, yokusebenza kaNkulunkulu isiqalile iyenyuka, nabantu abasindiswayo manje bazokhula faster ngoba kuthengisiswa isikhathi. uJesu uyabuya masinyane. Iy'mpawu zonke uJesu akhuluma ngazo, eziningi zazo sizibona ngamehlo, into ekhombisayo ukuthi uJesu useduze. Manje ke uma ngabe singabalindi bakhe, ngoba uza kwabamlindile, kufuneka sihlale sisesimweni sokulinda. Noma kukhona umuntu okuphazamisile emoyeni, mxolele engakaceli uxolo, ngoba ulindile. Uyayizwa loo nto? Ithi ngiyamxolela, wenze njengenkosi yakho uJesu Kristu eyaxolela ngosuku lwayo owafa ngalo. Kwabona ukuthi hayi, asikho nesikhathi sokuthi amane ethi ngiyomxolela uma eza kimi ezoxolisa. Indlela angithele ngayo ngamathe, wangihlusula intshebe, wangifaka umqhele wameva, uma esexolisa ngiyomxolela. No, wathi, "Baba, baxolele." Waqala ngakho kulamazwi awu-7, wathi, "Baba, baxolele, ngoba bakwazi abakwenzayo." It was mostly for his benefit. Uma uxolela umuntu, usizakala wena oxolayo ngaphezu kwalo mxolelayo. Uyezwakala? Ya, esinye sekhali esimshaya uSathane alale phansi, isikhali se-forgiveness. Ingakho emazwini awu-7 eqale ngayo lonto. Sizoyicela kimkhuleko, bazalwane, futhi nangephasika eselisemnyango, because uNkulunkulu kukhulu azokwenza kuleli phasika, amalungiselelo alo ahambe kahle, smoothly. Sizimisele, bazalwane. Si se se sonitshela uma sekufika isikhathi semvuselelo. Besifuna ukuyenza ibe u-2 weeks imvuselelo la, kumenywa abantu labagulayo, bamenywe abanhlobonhlobo abaney'nkinga, beze kule mvuselelo ithandazelwe. Uma kubizwa ukuthi ingene ku-3 days fasting ka-Esther, singene ku-3 days fasting ka-Esther. Le mvuselelo, amasondo emvuselelo, umkhuleko. Malibonge igama lenkosi. UNkulunkulu, sasithenga indawo eMariannhill, ya invade ke, bazalwane. Azange asola lutho, kwaba buhlungwana nje, kodwa sathi kuthathwe indawo ethengwe ngemali kaJehova and umhlaba ngowakhe. Manje kabone ukuthi wenze njani yena, kanti usezosinika le ndawo. Ma esinika le ndawo, sayikhokhela cash, sakha in a miraculous way, sakha, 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 njengoba ubona nje, bazalwane. Abanye bayazama kwezinye indawo phela 15 years bezama, thina nje 1.5 year it was all over. UNkulunkulu eyithintela abantwana bakhe, and I pray and we pray nomama Mahlaba ukuthi bonke labazalwane abasupport ivision baze bayisupport nangezimali zabo, uSathane angalokothi asondele kubo, bangasweli, kwenzeke lento esho uNkulunkulu ngezwi lakhe ethi, "As long as the earth remains, There will be sowing and reaping, because uNkulunkulu uyali-honorisha izwi lakhe even above his name. Uma uzokwenza izwi, uNkulunkulu unyanzelekile ukuthi izwi lakhe alifakazele. Kuyezwakala, bazalwane? Ngisho noSathane uyehluleka ukuma phambi komuntu wezwi and prevail. Never, never, never. Siyambonga uNkulunkulu ngabantwana baNkulunkulu. Kuyenzeka uNkulunkulu azivusele abantu bakhe abanomthwalo, abathi, "Mina, I'm a kingdom financer, I'm a kingdom financer." Umthwalo, i-gift, i-calling uNkulunkulu ayibeke kimi, I guarantee you, you'll never lack anything. Uyogcina ngokugedla amazinyo uSathane, kodwa he will never do a thing to you as long uyenza lento with the attitude and the mind of saying, "I am serving my God. It's a token of gratitude for what God has done for me," which is priceless, what God has done for me. Inkosi mayinibusise. Siyabonga kakhulu, bazalwane. Sisesikhathini sokuthi ibandla limove forward manje. We've been an organism. An organism is anything that has life in it. So izinto ezimilayo, izinto ezizalanayo, those are organisms, they are living organisms. So ibandla from chapter 1 to chapter 5 livele liwumzimba kaKristu. Umzimba ke into ephilayo, isidumbu into efile. So uJesu uyinhloko. So we are a living church. We have Christ who is life, and that life is everlasting. So siwumzimba kaKristu, sizelwe. Itshe alilizale elinye itshe, kodwa inkomo iyayizala enye inkomo because there is life there. So into ene life iyazalana. Njengoba sizelwe uNkulunkulu who is life, wazala thina ngezwi lakhe nangomoya. Siphila ukuphila kukaKristu kithi. Siphila uhlobo lokuphila olubizwa ngeZoe, the highest dimension of life that makes God to be God is in us. We are a living body, we're not dead. Sezwana, bazalwane? Ibambeni leyo nto. Number 2, from chapter 6, ibandla ngokukhula kwalo kwafuneka manje li-organizwe, lihleleke, ku-establish ama-systems and departments for the church to function ngale ndlela uNkulunkulu afuna lifunction ngayo. So ukuhlelwa, ukuorganizwa komzimba kaKristu, ngoba nawo unama systems nawo in operation. Siyezwana? Unama systems: respiratory system, circulatory system, nervous system, yabona? All the systems are there emzimbeni yethu. We have systems here esizimisile la for the body of Christ to run smoothly. Si-introduce manje the administration part ebesingayi-emphasizanga. Ingane mayizalwa ayiqeqeshwa, iyafidwa, iyanceliswa until such time la usuqala khona ukukhuza, sewululeka, sewuthetha, sewufundisa, yabona? But akuqalwa ngemfundiso, kuqalwa ngokuzalwa kwengane. So on the day of Pentecost the church was born because it's a living thing. Sanika igama ukuthi singabantwana baNkulunkulu, sizelwe. Ukuze singene embusweni masizalwe, singajoyini esontweni kanti asizelwe. So emabandleni awu-7, cabanga ukuthi ibandla laseSardis elalicabanga ukuthi liyaphila kanti lifile. Then from chapter 6 mase ibandla sekubona ukuthi liyakhula, kwafuneka li-organizeke, kulungiswe nento ze-protocol ebandleni, organogram ebandleni, kube khona nama-rules and procedures, ku-introduce the code of conduct, kubekwe zonke izinto lezi. In our times ke kubekwa nendaba ye-legal aspect yebandla, which will help ibandla ukuba libe protected legally and sibe updated ngemithetho eyilwa izwe lakithi, singabi blind kulokho, sibe ne-awareness ukuthi umthetho uthini manje, njengoba ngathi kuyanyakaza nje eParliament about into yamabandla. So si-comply la si-comply khona, kodwa mayethi u-government asikhothame konkulunkulu abafile, mhlambe esishadisa abantu bobulili obufanayo, kunendawo esingakhothami kuzo, noma bangeza bathi ilungelo lami, mfundisi, ukuthi ungishadise. No, it's a no for me. Manje kufuneka sibe nendlela ye-protection e-legal, sibe nama-rules and procedures esayiniwe, i-constitution yethu ibe signed, ibe based on the biblical constitution. Uma kubiza ukuthi sibe ne-lawyer ezosayina lapho, isayine, ngoba yinto esigayidile kuzosiza noma sesingena kwinkonzo ye-discipline, ngoba i-discipline is part of discipleship. Njengoba nike nibone kwesikhathi abazalwane bemla bephamisa izandla phambi kwebandla, you see, siyamsola umzalwane, simchastine, bese siyamisa nasenkonzweni, angaqhubeki nokudlala egroundini elimele, ngoba uzokwenza i-club ifeyile. And sikwenza lokho ngoba simthanda lo mzalwane. Uma singamthandi, simthathisa okwengane yesihlahla, sizomyeka ayibonele. Kodwa uma ngabe eyi-bona fide member yebandla, kuzofuneka sim-correct ukuze we are perfecting the saint by doing that, ngoba noNkulunkulu uthi uyamyala, amqeqeshe, amthethise lo amthandayo, yabona. Sikwenza out of love lokho and sikwenza according to the scriptures. Makufuneka uye kuNkulunkulu uyovuma uNkulunkulu isono, kusho ukuthi asibathinta abanye, vuma uNkulunkulu. Ma sithinta umzalwane, iya kuye njengoba kusho iBhayibheli. Uma ngabe ibandla li-affectekile nge-conduct yakho, mawuso uzibona ububi bakho, imana sebandleni ulihlambulula ibandla likaKristu and uba more glorious, uyakhazimula uma uzokwenza leyo nkonzo. USathane uvela athi uyaphoxeka. No, awuphoxeki nix, instead u-challenge onembeza babaningi abahleli la. Uyashumayela wena ngesikhathi uthi uyavuma, uyashumayela and uzokwethenjwa izulu ukuthi you are a loyal member, you are loyal to Jesus, you still take Jesus as Lord, you are available and you have made up your mind ukuthi whatever it takes for me to be submissive to Christ and to the leadership according to the scriptures, I will do so. Nami niyakhumbula ngimla uMongcwele engisolile, wathi lento ikhulumile ayizange ingene kahle, hamba uyolungisa khona ebandleni lelo, uphakamisa izandla. Obani abakhumbulayo? Manje ke asenzi, asishumayela into esingayenzi. Ngaphamisa izandla, ngaxolisa, ibandla langixolela, ngaqhubeka ke ngenza umsebenzi. So silungisa lokho ke, ngoba nala kwi-discipline kuyenzeka, sekwenzile kwezinye indawo, umzalwane mangabe edisciplinwa ngenxa yokuthi akenzanga kahle. Ngicabanga ukuthi ibandla kungenzeka lithathe engathi liyi-banana republic. Lithathwe nje light ibandla, kanti i-government le, i-kingdom ibandla, umzimba kaKristu ibandla. Ababusi labo ibandla. Ibandla lisemazulwini, lisemhlabeni, lihle noKristu kwezasemazulwini indawo. Ibandla must be honored ngoba liyi-property kaNkulunkulu. Uthi uJesu, "I will build my church." So sisazonika i-account nathi esimaphambi kwebandla ukuthi lento ebesiyikhuluma ibihambisana nayo noJesu Kristu, umnikazi webandla. So asiyenzi into ngoba kuvume abathile noma i-synod noma i-leadership, no. Yonke into esenzayo noma sibeka imithetho, ama-rules and procedures ebandla, kufuneka sikwenze konke based on the biblical constitution. Malibonke igama leNkosi. So ngangifunda kwenye indawo ukuthi umzalwane wadisciplinwa, uyinto ethile nje, uyabona, ngenxa ye-misconduct yakhe. Mayisuka lo mzalwane waphela uney'mali zakhe, wasuwisha ibandla, walisuwisha imali, wathi kuthiwa i-defamation of character. Abangizwa babomthetho khona abangibukayo. Glory to Jesus. Wayomangalela ibandla, washo izinto azishoyo ukuthi lizolibiza into engakanani. Kwatholwa ukuthi belingenayo into eliprotectayo esayinelo ukuthi njengoba siyibandla, we are the government, sine protocol esinayo, sine organogram esinayo, sine rules and procedures esinazo la kufuneka sicomply khona kuma rules ka government according to Romans chapter 13. Siya comply, sinike uKesari okaKesari, mafuneke simnike okwakhe. Once ibandla lifike lapho, bazalwane, the administrative part yalo iyelekelelana nevision. Mawuthi uyabheka from chapter 6, in fact masithi chapter 5 nje, kwaqala lapha ibandla ngokwanda kwezwi nangokuhlelwa. All things must be done decently and in order. Kuyezwakala, bazalwane? Yeah. Oh, amanye amabandla angama organisms but awekho organized. That is why kune chaos, njengebandla laseKorinte. Basemoyeni, basindisiwe, babantwana baNkulunkulu, kodwa abahlelekile. UNkulunkulu akayibusisi ngokwanele into engenakuhleleka. He is not the God of confusion, he is the God of order. You check i-creation yakhe ukuthi ihamba kanjani, i-order yokufunctiona kwe-creation yakhe nendlela ayidala ngayo, i-sequence nomzimba wakho. You are fearfully and wonderfully made by God, yabona? Amehlo, indlebe, digestive system yakho, respiratory system yakho, yonke into ihamba ngohlelo. The same must happen to the body of Christ. It must be in order. There's a gift ebizwa kuthiwa i-gift of administration. Ngisho kuzokwenzeka imiracle yokwanda kwezinkwa, kwafuneke kube khona i-order yokuhlala kwabantu, bahlale nge-50 nga-50 nga-50 ukuze bafeedeke kalula, kungabhuduzeli. And then i-miracle yasiba khona. And then once kungene i-order ebandleni, ibandla liyadlula nakwi-addition yabantu abasindiswayo, lingena kwi-multiplication. These two things, ukwanda kwezwi, kufundiswa, bese ibandla lihleleke, ngoba amanye amabandla ahlelekile, bazalwane, njengamabandla omthetho la abantu bejoyina bengasindiswa. Kodwa you go there, ubuka i-order yakhona, but there is no life, kodwa i-order yona ikhona. Kanti kwamanye there is life but no order. So ama-systems esiwahlelile ke akhona la, roughly about between 12 to 15 systems ezikhona. Ezinye ziya-operate, ezinye so introduce, because ezinye they involve impact yebandla to the community and the empowerment yabazalwane. Nikhona nonke, bazalwane? And nenkonzo zabantu abasha ziyahlelwa. Basazo umama Hlaba basazokulungisa kahle lokho. Mina nje ngiyashanela, bazalwane, ukuthi sibe ne special contribution njengebandla to the empowerment of young people, even if it means ukuthi maku ikho ndlela nasey'fundweni zabo kukhethwa abazalwane. Sake sayenza leyo nto e-330, kukhethwa abazalwane mhlawumbe aba-good kwi-maths, abaspecialize kwi-maths, ukuthi basize iy'ngane zasebandleni kwi-mathematics mhlawumbe during that time, mhlawumbe maku-Saturday afternoon, bafike sibe ne-impact ne-contribution. I-empowerment yethu iwakhave onke ama-aspects empilo yomuntu. Noma ningasho ukuthi amen, kodwa akusizi. Kodwa ngichaza ukuthi ivangeli esilishumayelayo must be holistic in its approach. Awuze usijabulise ukubona wena ukhonza uNkulunkulu kodwa udla imbuya ngothi, because you are not empowered in that aspect. And yet uNkulunkulu mayisindisa, ukusindisa kwakhe is complete. Funeka usindiswe, uzuyosindiswa kwi-poverty, because sometimes poverty can be a generational curse. Wayizwa loo nto? Yeah, so izinto lezi ke esicela imkhuleko, ziyaphuthuma, they must be implemented ngokukhulu ukushesha. Nama workers in each and every department, bazalwane, kuzoba khona the steering committees kuwo wonke ama-department, nakwa-sound, yonke into, media, you name it, sikubhalile la. Worshippers, usisi wethu, undodakazi wami, ezinye izinto mhlambe kuzofuneka senze ama-print out, bazithole. Zinento ye-code of conduct. Sinendlela even nokungena emshadweni, so ifundisa ukuthi abale kuthiwa yini, abalensimu, bayaliwa abafana abalensimu bangawathinti amantombazane. So kusho ukuthi siyinsimu kaJehova enama principles, enama standards, norms and values, so that we don't conform to the standards of the world. Obana bayijabulela loo nto. Ya, sizoyenza nje kahle futhi, ungesabi, as long nje usithandazela, sizoyenza. And seku long overdue, especially kithina bala eThekwini, but iyona nto ezosupport ivision leyo, ukuba umsebenzi kaNkulunkulu uhleleke, and lokho kuzokwenza ukuthi i-majority yethu ibe active emsebenzini kaNkulunkulu. Nayi-department ye-evangelism nayo sihlelile. I've got some, I think, five models akhona aqondene ne-department yakwa-evangelism, ukuthi sibe nohlelo lwabantu abazobhekana nabantu abasanda kusindiswa, sibanike ama-foundational doctrines. Uma esanda kusindiswa, these are the things. And enye into, uma wenza i-interview nomuntu okusanda kusindiswa, kuba kuhle nokwazi i-background yakhe, ukuthi usuka phi la isuka khona, ngoba lokho kukunika i-clue yokuthi lo muntu omgrumayo naye to grow aze abe yinto nasebandleni, ugruma umuntu onjani. uNkulunkulu uzosiza ke ngabantu abazovela kakhulukazi ke. I-leadership yona ke icishe ingene kuzo zonke iy'ndawo, malibonge igama lenkosi. Iba available endaweni eziningi, but when it comes to into ze-evangelism nezoku interviewer noma ke ukusizwa kwabantu abasanda kusindiswa babe nokudla kwabo, mhlambe sibe nama-Saturdays if need be. Especially for the newly born abasanda kusindiswa, sibe neklasi labo, sibanike into zabo, and uNkulunkulu mayisiza sibanike nama ama handouts azobakhumbuza, bazikhumbuze ngawo, ama printouts if you like, bazikhumbuze ngawo. And wonke ama department lawo, including women's department, single parent department, married couples department, youth department, children's department. Lapha kwa super church sifuna ukwenza into eso professional ukuthi even nothisha bakhona sikuchecke ukuthi batraineke ngokwanele ukuthi bakwazi uma kubiza ukuthi sibe ne-curriculum noma sibe ne-syllabus, bafunde abantwana ngathi bafunde esikolweni, kodwa bafunde isikole sikamoya. Kube khona ama-exams, sibe ne-Sunday lapho si-issuisha i-certificate ze-performance yabo, noma-ke zokuphendula kwabo imibuzo, ingene egazini, ibakhuthaze to study the word of God. Sibajwayeze, sibashumayeze nendaba kaMoya Ongcwele, ngoba isithembiso sithi uyothulula umoya wakhe phezu kwenyama yonke. That includes super church. So siyayicela ke imikhuleko, ngoba uSathane akezwani nalezi zinto, kodwa kubalekile ukuthi sizibeke, bazalwane, sibe nama special workshops for leadership. And ngingakhuluma into yama gifts of the spirit. Kudala uMoya Ongcwele lokho engithinta ngawo. I've got some notes here for abantu abafuna ukusetshenziswa uNkulunkulu kuma gift, babe ngama specialist, because a gift ne sign is not exactly the same. These signs shall follow them that believe, but the gift is someone, a gift is for ikuloyo umuntu one gift yento ethile, uyaspecialize kulonto. Malibonge igama leNkosi. But ke since uMoya Ongcwele emunye, uma kuwukuthi akekho lo muntu onalo gift, ekhona uMoya Ongcwele, angasebenza nangombani, ngoba ikwangalowo moya. Ama gift ahlukene, kodwa umoya sisebenza ngawo omunye, noNkulunkulu osisebenzisayo, our Lord, the head of the church, is one. Nikulungele lokho? Yeah, leli le sifuna ukuthi more than ukumisa amatende, each and every individual iyitende ngokwalo, and sifuna laba bantu abazi-availayo ukuthi bona but spread the gospel, but win souls, sibe ne-workshop estrong yabo, ngoba sifuna kungabi ukushumayela nje ongahambi ne-demonstration yamandla. Yeah, we want to go as far as ngibonile eBrazil leyo nto iningi. Young people, they are preaching the gospel, they are operating in the gift of the spirit, they even operate in the gift of knowledge. Sike sayibona kakhulu e-East London lonto, sinemvuselelo ka-6 months khona, sabona uNkulunkulu esebenza. There were girls ezazila ko-13 years, girls ezayihamba zikhuluma engathi uMongcwele ziyampersonifya, engathi zimbona ngamehlo uMongcwele. Siyephi? Athi uMongcwele, iyani kuloya, two girls, iyani kuloya muzi, kuyagulwa laphana, uzofica umuntu elele embhedeni. Uma bengena bathi sithunywa uMongcwele, uthi kuyagulwa la ekhaya, khona umuntu olele embhedeni. Bambonise uma ngabe elele phansi noma elele embhedeni noma enjani uMongcwele, abadlalela ipicture. Kwakuyinto yesimanga. Kwazo laphana kwazo kwafika abasesibhedlela, omatron, bathi abantwana benu benza umsebenzi omuhle, kodwa thina siyaphelelwa umsebenzi. They were emptying ama-wards. Manje God is the God of restoration. Young people beshumela ey'timeleni, kwenzeke imali, befakaza into engasukumi phansi. Ngikhumbula sibhabhatisa eMthatha, sabhabhatisa abantu abawu-901. Ithende lakhona lami isikhathi eside, ngoba sasifundisa, sashiya sekukhona ngisho istructure sokukhonzela. Malibonge igama leNkosi. Abantu abaningi laphana abawinwanga yithina. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi sawina thina 300, but the rest 600 wawinwa abantu abawiniwe yithi. Ngikhumbula omunye ubaba wayesuka wayejwayele ukufika ethendeni esuka endaweni engathi kuseyilalini nje, about 30 kilometers away. Wayibhala phansi uma ishumayela uba Mashicile, abhale phansi, afike ngisho emthandazweni wasekuseni, kanti ngale uyashumayela, ngale uyashumayela, kuyasindiswa abantu. Le nto yenziwa uMashicile, beka izandla abantu, kuqhasha amadimoni, nayo uyayenza laphana endaweni. Mase sizobhabhadisa, uza nabantu bakhe bezobhabhadiswa ngetruck, begcwele itruck, bethe so singena kulo phase, bazalwane, ezokwenza ukuthi nibone into engazange niyibone, uyibone uNkulunkulu uthi kanti uNkulunkulu ngiphathisa into ezinkulu kanje. Sizokwenza i-exploration yale mine ewuwena, ukuthi within you there is power, there is treasure in that earthen vessel, there's treasure there. Well, if you don't, if awuyenzi lento uNkulunkulu akubizele yona, akusindisele yona, uzoba frustrated, uzoba bored, uzoba weak. Abanye baze bagule nokugula, beguliswa ukuthi abayenzi lento uNkulunkulu abathume yona. Yabona indaba nje ye "And these signs shall follow them that believe." Nilalele noma le siniyozela, ngiyanozelisa yini? Now sizobona uNkulunkulu ephuma eBhayibhelini engena emntwini. Iy'phiwo ozogcina uyifunde eBhayibhelini, uNkulunkulu uzokwenza operate ezikwiy'phiwo. You must know how to access the infinite power of God. Amandla akithi, bazalwane, ayamangalisa. UNkulunkulu besebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. Uma kuthiwa he is able to do exceedingly abundantly, are you listening to me? He is able to do exceedingly abundantly. God is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Bese kuthiwa according to the power that works within us. Ma uNkulunkulu ezokwenzela into ezinkulu ezingaphezu kwalento oyicelile, uzobe esebenzisa amandla kuwe. Uma zingavuselelwa lezi zinto, ziyalotha. So angikhulumi nje ngoba ngikhuluma, ngikutshele futhi into ongayazi. Ngikhwezela iy'nkuni la kuwena, ngiyakhwezela, ngivuselela lowo mlilo obusuyinhlansana, ngiyawuphephetha ukuthi mawuvuthe futhi again, and you have to take i-territory uNkulunkulu akunike yona by storm. Kungaba semsebenzini, kwesikhathi uNkulunkulu uzokwenza abantu nje baqinywe izinto, kanti uNkulunkulu ufuna ubabeke izandla, bakhululeke, bese beyasindiswa. Anganoma nikhona yini? Uma kuthiwa nje khona ingane eqinywa izinto ey'qinywayo, kusukuma umntwana la wala ibandleni ambeke isandla, kwaziwe ukuthi nje makukhona ongathi akaphathekile kahle, nangu umntwana kuleliya class ohamba noNkulunkulu. Singahlulwa abantwana abahamba noSathane, abangama-satanist, abandizayo ebusuku. Noma bangandiza, ngeke bafike la sihlala khona noKristu kwezasemazulwini indawo. Hallelujah! We are in the, singena kwi-phase even nakwindumiso, yabo, as worshippers. In fact, we are all worshippers, but you are worship leaders. You are leading us in worship. I see more fire in you. I see more fire. And i-delegation is very important. Ngoba kufuneka le nto sizi understand what is election, what is selection, what is appointment, what is the mandate, what is appointment, what all these things kufuneka sizazi ukuthi ku-appointwa bani, ku-select yini i-selection, what is difference between selection, what is difference between organism of the church and organization yebandla. Inkosi mayinibusise. Kunesifiso sikaPawulos la khulekela ibandla laseGalatia, kumaGalatia chapter 4 verse 19. Uthi uPawulos la, "My little children," ukhuluma nabazalwane, "for whom I labor in birth again until Christ is formed in you." Ngesikhathi wamukela uJesu, you take a form, you are formed in him, you become a new creature at the works of his hands. Ngesikhathi wamukela uJesu, you take shape obungenayo ungakasindiswa in Christ. But ngesikhathi ukhula ngemfundiso, he is formed in you. Now when he is formed in you, taking a form in you, you take his shape ebonwa ngabantu ngaphandle. UKristu uqala ngokuba kuwe before afomisheke kuwe. Kuyezwakala, bazalwane? Until Christ is formed in you. Sokuchaza lokhu sisho ukuthini. Sebesindisiwe, bangabantwana bakaNkulunkulu. Ingakho ethi, "Bantwana bami, nginemihelo again ngani." Eyokuqala kwakukuba nisindiswe. Lesibili imihelo kukuba uKristu athathe shape, which means kuvele yena ebantwini ngempilo eniyiphilayo, iveza uKristu. That's Christ being formed in you. Ukukhuluma kwakho, abantu bathi, "Ake nizwe ukhulumiso kwakhe." Konke okwenzayo okubonwa ngabantu kuveza uKristu. So that is why kuthiwa until ninonke bazalwane sezwana ya, ngoba uma ngabe uwamukela uKristu, ubonakala kuwe ngaphakathi. Ngaphakathi kuwe abantu abamboni. Wena uyabatshela usewusindisiwe, bese bethi, "Soke sibone." Abakaze basho kwena obana bathi mabetshela abantu emsebenzini, "Sengamukela uJesu, sengumntwana kaNkulunkulu, sengisindisiwe," bathini? Kusho ukuthi balinde uKristu afonywe kuwe. Sebelinde ukuthi manje babuka indlela obehave ngayo ukuthi ayifani nendlela okade ubehave ngayo before. Sebefuna ukubona uafter ongafani no before. Yilo mthandazo owawuthandazwa uPawulos. Owokuqala kwakukuba amaGalathiya asindiswe. Owesibili owokuba uKristu abonakale kubo. Bebizwa ngamaKristu nje, igama elithi amaKristu aliqhamuke ezulwini, igama labantu ababebuka abantu abangabalandeli bakaKristu behambiswa kwaKristu, base bethi amaKristu lawo. Until Christ is formed in you. Ngisho ekhaya, ngisho uvula umlomo khuluma with your husband and with your wife, kuvela uKristu, ngoba umshado uwuKristu nebandla. Qale manje uthanda umkakho njengoKristu ethanda ibandla. You become an imitator of Jesus Christ. You pray like Jesus, you think like Jesus, you walk like Jesus, and people see Jesus in you. And it is the will of Jesus for us to do even imisebenzi ayenzile yamandla, senze nengaphezulu kwale ayenzile, because we are his representatives. Niyangizwa? Uma sisindiswa, uma ngabe ngizalwa amaZulu, ngizophuma ngiyini? Sheshani manje, ngi-expect ukuthi ngikhulume ini? IsiZulu. Ma ngizalwa angakwazi ukukhuluma, kodwa umlomo usukhona. So umzali uba nalo expectation ukuthi by the end of the year or by the end of 1.5 years to 2 years uzobe sekwazi ukukhuluma njengathi. Kusho ukuthi makuthiwa until Christ is formed, kusho ukuthi usuthatha ufuzo lukaNkulunkulu lapho. Nangizwa? Ngesikhathi ukuthi wamukela uKristu, ukuthi uKristu is introduced in your life, wamukela ukufana noma imvelo yokuthi uzelwe ezulwini. Kodwa mawusuthola imfundiso, sewukhula spiritual, wamkela ufuzo. Ingakho ungaqalwa ngalo, akuqalwa ngokuthi asenze umuntu asifuze ebese efana nathi. Hayi kanjalo, akaqale afane nathi. Ukufana nathi kusho ukuthi apartake kwi-nature yobuNkulunkulu ngokuzalwa yithina ngezwi nangomoya, abe umntwana kaNkulunkulu, not ngokujoyina ngemvelo yokuzalwa, inheriting and partaking of God's divine nature, i-divine nature which is life of Christ in you before kube yi-life of Christ through you. There must be a life of Christ in you, which is in the seed form. Uyayizwa lento ngisho? And then a life of Christ through you ebonwa nabantu. That is the fruit of the Spirit. No seed, no fruit. Christ uthi uPaulos, "Mina ngiyatshala, uApollo yena uyaceceshela, uNkulunkulu uyakhulisa." Otshalayo is an evangelist, oceceshelayo is a teacher, oveza iy'thelo zalento etshaliwe is God. Kusho ukuthi uma ungazivezi iy'thelo kodwa ufundiswa, ucima umoya, ngoba iy'thelo ezikamoya. Iy'thelo zisho i-character, iy'thelo zisho i-lifestyle, iy'thelo zisho i-manner of life, iy'thelo zisho when you are now fully representing Christ before people. It will make it easy for you to present Christ because you started by representing Christ. Angiphinde, and le nto ayenzeki ngamandla akho wena. Uvumelana noMoya oNgcwele, ube flexible, pliable for what the Holy Spirit is doing, because the fruit are the fruit of the Spirit, the fruit of the born again spirit by the power of the Holy Spirit. Ngithini? The fruit of what? By what? Kuney'hlahla zamapetshisi, amapetshisi afani, khona yellow, khona red, khona anjani manje, kodwa awafani ngambala, angithi? Ebusika ngesikhathi iy'hlahla zimile lapha, awukwazi ukubona yellow or red until kuze kuvela amafruit, ukuthi oh, lesi sihlahla samapetshisi ayellow. Nathi uma usemncane, usanda kusindiswa, awukabikho esigabeni sokuthi ungaveza amafruit, uyawakhulela amafruit, uyakhula. And ukukhula kwakho ukhula ngezwi nangayo uMoya oNgcwele, because uMoya oNgcwele is your teacher too, is your mentor. Uma umzalwane eshunyayezwa kodwa engakhuli, kusho ukuthi i-relationship phakathi kwakhe noMoya oNgcwele is very iyabheda. UMoya oNgcwele osithatha from glory to glory into the very image of Christ until Christ is formed, image of Christ, until Christ is formed. Manje uma kungenzeki lokho, kusho ukuthi wena uyamcima umoya, ngoba uyakhuluma ngey'nceku zakhe, ziyafundisa, kodwa ushintshi. Kusho there's something wrong between you, ngoba into eyenza ukuthi into engimfundisa yona ivele igqame kini is because of the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, only the word, izwi kaNkulunkulu alisebenzi lodwa, lisebenza ngoMoya oNgcwele. Uma kuyizwi esilifundisayo ekufuneka uphume uyolenza, amandla okwenza into eshiwo uNkulunkulu azovela kuNkulunkulu, nawo ewuNkulunkulu. Ubani lo nkulunkulu? UMoya oNgcwele. Uthi uNkulunkulu, "Ngofaka umoya wami, ngibenze bagcine iy'miso zami ney'fundiso." Ngeke wenze ukusho kaNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Useshilo uNkulunkulu wathi, "Ngaphandle kwami aninakwenza lutho." Noma ngathiwa ndoda thanda umfazi, uyothi ngithanda umfazi edelela kanje, awungeke. Kodwa uma ngabe ulalela isifundiso esiphefumulelwe, nawe uphefumulelwe, kulula ukwenza into eshunyelwa kuwe iphefumulelwe, ngoba nawe uphefumulelwe. Ingakho kuthiwa onendlebe makezwe lokho umoya. Leyo ndlebe indlebe kamoya, akuyona indlebe le yamadlebe awu-two, ngoba uma ulalela ngendlebe yenyama uzozwa enye into, kanti uma ulalela ngendlebe kamoya uzozwa enye into abangayizwa abantu. So sometimes iyadinga ukulungiswa lento ye-relationship phakathi kwakho noMoya oNgcwele, ngoba uyena othunyiwe. UJesu akekho, usezulwini, noBaba usezulwini, la emhlabeni uMoya oNgcwele. The Father and the Son is represented in the Spirit of God. If you receive Jesus, it is by the Spirit. Kuyezwakala, bazalwane? You have Jesus in you and yet you are waiting for the coming of Jesus. How can he be in you kanti useza? He is in you by the Holy Spirit. Even Jesus Christ, being a son of God and a son of man, ngesikhathi ezokwenza intando kaBaba omthumile, kwafuneka athi, "Umoya wenkosi uphezu kwami." Nengizwa, siyamdinga uMoya Ongcwele ozosenzisa intando kaBaba. Siyamdinga uMoya Ongcwele ozosilamulela kwithina iy'nkani zethu zokungayenzi into eshiwoyo. UMoya Ongcwele okwenza ukuthi "Ngiyabonga," kade ululekwa, kade uqondiswa, uthi, "Ngiyabonga, bengiyidinga lento." UMoya Ongcwele okwenzisa lokho. Kodwa uma uqondiswa, ulungiswa, buse uyaphukula umlomo, buse uyaduba, ungabuseza enkonzweni, kusho ukuthi ubulalele ngenyama, uMoya Ongcwele engekho. Ngeke ulibumbe ubumba olomile, mawuthi uyalishape liyaqhephuka, until uzolicwilise lingenwa amanzi ukuze lithambele izandla zombumbi. Ubani amanzi? UMoya Ongcwele. Kade ngitshela abazalwane laphana, ngithi na, hey, uyabona, izwi lenkosi lijulile. Sengiyavala, ningasho ukuthi, hey, ingathi sovala ngo-3 la indaba ukuthi kade ngangigcina. Yabona, ngize ngoba ngiyisiboshwa ngomthetho, kufuneka ngiphumule, ngingezi la. Savumelana nonkosikazi ukuthi, hey, kade sabagcina abantwana, asibabona. Malibonge igama lenkosi. Kade sabagcina, asibabona. So uMoya Ongcwele uyena owenza ukuthi uthambele izandla zombumbi. Umbumbi uJehova. UJesu uthe, "Phezu kwalidwala ngizokulakha ibandla lami." Yingakho kunale kuthiwa fivefold ministry, according to five fingers of the hand. So manila nisendlini yombumbi, ishape ongena uyiyona, awuzuphuma ufana nayo. Okwakho ukuvumelana nezandla zombumbi. Yingakho kuthiwa ningazenzi bukhuni izinhliziyo zenu mazilizwa izwi. Kusho ukuthi into ekhona eyenzakalayo uma uNkulunkulu ethulula izwi lakhe, ekuhlambulula ngezwi lakhe elisigezo samanzi, ube yidada wena, amanzi angangeni. Hamba uyokhala kuNkulunkulu, uthi, "Moya Ongcwele, ukuphi? Ngisize, Moya Ongcwele, ngishunyezwa njalo kodwa ngishintshe. Ngishunyezwa ngefaith, kodwa hayi, ifear idlala ngami. Kwenzakalani ngami?" Because introspection is very important. Uzihlole, umzalwane, ukuthi usekukhona ukukholwa. That's what the Bible says. Ungahambi ibanga elide kanti wayishiya kude. Kuthiwa khumbula lapho uwe khona, uthando lokuqala ushiyile. Uyatshelwa, akaboni yena useshiye uthando. Ubhizi ukwazi nokuhlola abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, kodwa ulishiyile uthando. Uthando cishe lifane nempakamo, malihamba lizwakala. Yabo, ubona sekwehla izinga lokufunda iBhayibheli, kwehla izinga lokuthandaza, kuvela ulwala ungathandazile, kwehla izinga lokukhonza, uze ngesonto kuphela enkonzweni. Kanti sekwenzeka lento yasho uJesu, mayisezobuya kophola uthando kwabaningi. And uMoya Ongcwele osikhumbuzayo nosivuselelayo entweni engathi ziyalotha, asikhwezele. Simdinga 24/7 uMoya Ongcwele, ngoba uyasilamulela nakithi. Ngaphandle kokusilamulela kuSathane, uyakulamulela kuwe, ngoba kunezinto ezikuwe ongazithandi kodwa ozenzayo futhi, kodwa ongazithandi. So uMoya Ongcwele uyena okulamulelayo. Indoda engiyithandayo, sengihamba ibanga nayo, indoda engangilahli, indoda engikhuthazayo, sengizwa ukuthi kuphela konke, esethi uSathane, "Yeka yonke lento, ayisebenzi." Kade ulindile uthandaza, ayenzeki lento. Athi uMoya Ongcwele, "Hey, hey, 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 ungaqali." Hey, asimshayele izandla uMoya Ongcwele. Athi nje, "Ungaqali, ungakunilokolo." Uzidele wena. Mhlambe usuhluleke kwaze kwakabili. Uzama ukuthi nawe uzama ukuthi, yabo, ube yilento uNkulunkulu afunwa yiyo. Uvele uhluleke two to three times, four times. Athi uMoya Ongcwele, "No, my son. To me, you are the righteousness. You are the righteous person." A righteous person, noma ngawa seven times, uyovuka seven times. Vuka uyithatha, asambe. I will never give up on you. Ningasiboni silana singomahlaba, ngicabanga ukuthi singo Superman. Sisizo uMoya Ongcwele. Ngaphandle koMoya Ongcwele ngabe kuyasibhedela. Nginitshele ke, singanitshela nje free, ucash. Ngaphandle kukaMoya Oyingcwele, uyena umoya wegrace, uMoya Oyingcwele. And uMoya Oyingcwele akasho futhi nakunini athi nimbona nje uMahlaba emla kade se give up, akasho. Iphelela kuyona indaba. Sixoxa sobabili, athi, "Vuka uyithathe, Mahlaba. Vuka uyithathe, mfana wami. Ngakufela esiphambanweni. Igama lakho lapha encwadini yokuphila. Uhlelo Kristu njalo wena." Yabo? Afeme uMoya Ongcwele, afeme. I-anointing le, lithi iBhayibheli, it teaches us. I-anointing yasiteacha. That is why David kuthiwa he encouraged himself in the Lord. Ngoba engasekho umuntu om-encourageayo. Esejikelwe nayisizwe asiholayo. Sebethi ayikho lento, asibheke enye inkosi. Engekho umuntu othi, "Siyakuthandazela, David," njengoJoseph. Ngoba ngisho abazali bakhe babengayiboni lento ayiphuphayo. Not a single person who was supporting Joseph, but one person who supported Joseph. Lithi Bible, the Lord was with him. The Lord, nasejele, the Lord was with him. The Lord was with him. Ngiyayithanda le, "The Lord was with him." Akusho ukuthi umzalwane wayenaye, kuthi uNkulunkulu wayenaye. Mawusufika kuleso sigaba, noma abazange bafike abazalwane, ugule esibhedlela, awunandaba. As long uJehova ekhona. Instead vele ubathethelele. Umuntu onjalo akahambe enkonzweni ngoba ekhutshwa umzalwane, ngoba bengezanga kuyena. Lo mzalwane azange aye esiphambanweni. Uma Ngcwele vele akutshela athi awuzange aye esiphambanweni. Usuzoshiya mina la ngoba ngize kuwena, ngizosebenza wena. Ushiye mina la ngibhizi ngilakhe ibandla, uhambe uyohlala ekhaya ubuka i-TV ngenxa yomzalwane oyedwa. Uyakhuluma uNgcwele masinike ithuba lokuthi akhulume. Uyakhuluma. Uyakhuluma uNgcwele. Athi awukhuluma, akukhulunywa kanje nendoda. Noma ekhubile kodwa akufanele ukhulume kanje. Ngoba nje uyangiphazamisa, ngifuna mina le ndoda ibe yilento engifuna ibe yiyo. Manje nawe uvela ungene enyameni. O-wrong abawu-two abamenzi uright. Kusho uMoya Ongcwele. Yabona, uma uhamba noMoya Ongcwele, uzothi uMoya Ongcwele awukhulumanga kahle. Uzwe kwethuka umzalwane. Hawu, wangiqonqozela ngo-12, kwenze njani? Hey mzalwane, uyakhumbula lento ebesixoxe emini? Ngase ngiphendula kanje, ngathi yazi uyangicika. Manje uMoya Ongcwele anginike ukuphumula ukuthi bengafanele ngisho lento. Ngizoxolisa, mzalwane. Awu, ngiyambongela lo mzalwane. Ngoba kunabazalwane abayinkulu, abayigodo, abomile, isigodo esomile, abangasezwa ngisho uMoya Ongcwele. Be careful ungangeni kwicategory kaJudas Iscariot. Basobha ke manje, mawusunenhliziyo nje kusho inonembeza wakho sowushiswe ngeayini. Simdinga uMoya Ongcwele ngendlela njengoba ethi uPawulos, "Until Christ is formed." Uthemba uMoya Ongcwele ozokwenza uKristu avele kumaGalathiya. Ma ingakho ekhuleka umkhuleko awubize njengowesifazane kwimihelo kuzozalwa umntwana. Uthi nginemihelo, kusho ukuthi ungena ngisho kuma fasting, ethandazela ukuthi abazalwane bangagcini ngokusindiswa, uKristu makafonyishwe kubo. Ingakho kuma chapter 5 kuvela ama fruit of the Spirit. Ama fruit of the Spirit achaza ukuthi ayi manifestation yokuthi ubani ophila la. Akusaphili umzalwane, uKristu ophilayo. Ibona nje awu-3 okuqala achaza i-relationship phakathi kwakho noNkulunkulu. Ama-fruit nje okuqala awu-3. I-love ne-joy ne-peace, and that peace passes all understanding. It's supernatural. Uba ne-peace, iy'nkinga zikubuka kanje, uthi, "Hawu, zinkinga zenu ndini nina, anamandla phezu kwami. I have prayed to God about you." Hawu, nase niyathula ukuthi niyayizwa into engishoyo. As the Bible says, "Be anxious for nothing. Make known every request that you have to God by prayer, supplication, and thanksgiving. After that, then the peace of God that passes all understanding will reign in your heart and in your mind." Kumangala abantu, but waba peaceful isimo sinje. Uthi, "Hayi, sengithandazile about that thing. Ngaze ngabonga." Manje awusabi ukuthi no, ngisabani, ngoba ayisekho ezandleni zami phela. Hawu, yini manje ngizoyisaba? Ayisekho ezandleni. I prayed about it. Mhlawumbe ingane yakho idukile, awuyazi usuku lwe ingane yentombazane, usuku luka 3 uhlala uzwe endabeni ukuthi yaduka, yatholakala ifile esikhotheni ey'mobeni. Manje uSathane udlala i-picture. Once you pray about it, uNkulunkulu uzoyifuna, ahambe ney'ngilosi zakhe ayoyifuna, and then i-peace kaNkulunkulu will replace i-anxiety yokuthi kazi yiphi la ikhona. Obani abathi siyakuzo simdinga 24/7 uMoya oNgcwele? Siyamdinga uMoya oNgcwele. Once ibandla lase-CKC libe ibandla elibhabhadisiwe, lagcwaliswa nguMoya oNgcwele, lahamba ngomoya ukuze lingayifezi iy'nkaniko zenyama, lahamba ngomoya, kusho ukuthi lahamba under the guidance, influence and empowerment of the Holy Spirit. Holy Spirit, glory to Jesus Christ, ukwenza izinto ongakwazi ukuzenza. Glory to God. UMoya oNgcwele ukwenza uxole, wena ukwazi uxola by nature nje, ufuze kimi umthetho wakho. Abaxoli abantu bakhona baba namaqhubu for years. Mayisifika uMoya oNgcwele, ushintsha yonke loo nto. UMoya oNgcwele uthatha i-advantage ebuthakathakeni bakho. Ngisho sithandaze, lithi iBhayibheli uyasiza ebuthakathakeni, inyama iyanqena ukuthandaza. UJesu washo njalo kubafundi bakhe belele kade ethe abalinde. It's another name for ukuthandaza lo. Esikhoneni balithandaze, balinde, balala. Wathi, "Ngiya-understand, umoya uyavuma, emoyeni ikhona into efuna ukuthandaza, kodwa inyama ibuthakathaka." Yingakho ethi, "Hambani-ke manje ni-upper room eJerusalem, nilinde khona nize nembathiswa amandla." Akufuneki uhambe nje kanti amandla awuhambi nawo, uzosihlupha endleleni, solokhu sikhuzana nawe. Ningilalele yini? Solokhu silamula abazalwane sebexabene ngoba ba-dry, bashoda kuMoya oNgcwele. Basindisiwe bona, kodwa ba-dry, bayi-desert. Imvula kaMoya oNgcwele abayazi nokuyazi. Nake nezwa ngoMoya oNgcwele? Bathi bona, "Asikaze sizwe nakuzwa ngoMoya oNgcwele." Kunabazalwane abala endlini abanganayo i-experience kaMoya oNgcwele. Basindisiwe, bayazi basindisiwe, baye ezulwini, kodwa bahamba beqhwalela endleleni. Unovalo uthi kazi lo mzalwane kuzophela u-3 months esakhonza yini. Uma ufuna ukuba bored ensindisweni, ube bored ensindisweni. Hamba ngaphandle kwe-spice esibizwa nguMoya oNgcwele, ngoba uma esefikile uMoya oNgcwele, uzotshela abanye, uzothi kubo, "Taste and see that the Lord is good." Uba ne-taste, uzuthi, "Ibikuphi lento ngidlala amadimoni? Hey, ngiyanibongela abantwana, nine niyithole nisebancane." Usuke echaza ukuthini umuntu mayisho njalo? "Ngiyanibonga, how I wish ngayithola ngisemusha lento. Ibe ibicashephi lento enhle kanje?" Yabona, lo useyanambitha-ke ukuthi usindisiwe, kufunele ufinyelele kuyinambitheni, uyi-enjoye, u-delight eNkosini, so that he can give you the desires of your heart. Delight in the Lord, rejoice in the Lord. I say again, rejoice. Encourage yourself in the Lord as the Spirit of God is giving you ability to do that. I-ability yakho ayikho anywhere but ikuMoya oyiNgcwele. Now you can say like Paul, "I can do all things through Christ who give me strength." Bathatha abantu abakhulunyile. UPaulos, "I can do all things." Kodwa uma ingekho uMoya oNgcwele uthi, "Can I?" Kodwa uma ikhona uMoya oNgcwele uthi, "I can boldly," uthi, "I can do all things." Uthembeni? Uzathembe wena? No. Ungenciki okwakho ukuqonda, themba uJehova. And be strong in the Lord, not in yourself. And in the power of his might. And resist the devil, he will flee from you. Kuyezwakala, bazalwane? Three, I, Christ, strength. Who is the strength? Holy Spirit. Hlalani eJerusalem nize nembathe amandla, strength, ability. God's ability in you. Until Christ is formed. I-duty kaMoya Ngcwele is to make sure that you grow from glory to glory into the image of Jesus Christ. UMoya Ngcwele umnike athathe indawo in your prayer life, athathe indawo when you read the Bible so that you can taste it. It taste the Bible. Ubone makade udla kuthiwa i-Halls, niyayibona i-Halls. Emveni kwayo ubuse uphuze ikhofi, li-taste kanjani? Liba limbi. I-taste yalo isimoshakele i-Halls. So inyama yakho ayikwazi uku-taste ka izinto zikaNkulunkulu. UMoya Ngcwele ukwenza ube ne-taste yevangeli. UMoya Ngcwele okuzwisa izulu usemhlabeni. Ungacabangi njengoba sihleli nje, sihleli ngoba simpintshekile. Kumnandi ukuba senkosini. Hey, anganoma niyangizwa yini? Ngiyababuka nje abantu bathi ba-enjoy izono, bayenza yonke lento, akuna appetite. Noma inyama ingazama, ngingavele ngithi awume kancane ke, u-late, uzovuka sekhona uMoya Ngcwele. UMoya Ngcwele u-busy u-deal-a nenyama yethu uMoya Ngcwele. UMoya Ngcwele u-deal-a ney'nkanuko, bulalani iy'nkanuko zenyama ngomoya. Yingakho nje uSathane enza sure ukuthi gcina ngokuthi usindisiwe kodwa ungagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Ngoba uMoya Ngcwele yena oyenza ukuthi into esiyifundiswayo sihambe siwayenza, sibuye nobufakazi ukuthi siyenzile kwenzeka ukuthi. UMoya Ngcwele uma ngabe ungagcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele, ukhona uMoya Ngcwele in a form of lento engihlale ngisho ukuthi i-SIM card uyithenga kanye. Asho sonke, i-SIM card uyithenga kanye. Ya, uyifake la efonini. I-SIM card kumele ukwamukela kwakho uJesu. UJesu asimamukeli njalo, simamukela kanye. Nokuzalwa uNkulunkulu ngoJesu sizalwa kanye. Ingakho kunosuku owasindiswa ngalo. Kodwa lokhu usuku owakhula ngalo enkosini. Enkosini awukhuli ngosuku, ukhula ngey'nsuku. Ingakho kune birthday njengoba singabantu siphila, kodwa asinayo i-grow day. Because we don't grow by day. Rome was not built in one day. Uma utshala, utshala once. Uma ucenceshela, ucenceshela njalo, kumile kuze kuyothela. Kuba khona o-former rain no latter rain. Kufuneka ube nesineke wena ocenceshelayo ngoba uyafundisa kulento etshaliwe. And i-growth, spiritual growth iya nge-appetite yakho. Ma ungenayo i-appetite yokudla, forget ukuthi uzokhula. Ma ungenayo i-appetite yokudla izwi, forget ukuthi uzokhula. Uzoba uzombasha. Uzokhula nje ngeminyaka ukuthi wasindiswa nini, kodwa ungakhuli spiritual. Uzukhuzwa umuntu ona 6 months esindisiwe, wena uno 6 years usindisiwe, ukhuzwe ingane ithi, "Hawu mzalwane, angani nalensindiso ngayithola ngawo, ngangimenywe uwena, sekuwena manje okhuluma kanje." Hayi ukuthi uyangicika. Hawu, niyayisho lento nakubantu abasindisiwe ukuthi uyacikwa? Hayi, ngiyaxolisa, kodwa ke hayi, mina ngifuna ukudlala abantu. Kodwa manje ngiyamangala uma ukhuluma kanje, ngomamela uJesu onginike yena, uthe mina angixolele izitha zami. La ngicela unganginaki-ke ukuthi ngakunika uJesu, ngicela unganginaki please. Usemusha phela, usavutha, nawe uzofika kulesi sigaba sami. Yes, uyamuzwa umuntu odry ongenayo umoya ongcwele, uyamuzwa ukuthi ukhuluma kanjani. Yabo, uma ingekho umoya ongcwele, ufana nezwe noma ungesesiyiwo oyezwe. Angiphindi, uma umoya ongcwele ingakugcwalisi, ufana nezwe noma ungasesiyo wezwe, ngoba uzelwe kabusha. Ngiyawukhipha ke lo moya wokungakhuli spiritual, ngiyawukhipha lo moya yokungafomisheki kaKristu empilweni zenu, ngiyawuchitha lo moya. From now on akube khona i-progress in your spiritual life, akube khona i-fruitfulness in your spiritual life. Hallelujah. Akube khona i-productivity in your spiritual life right now in the name of Jesus. Into kade uyiyona last year ungafani nayo this year. It must be from glory to glory. Kuyezwakala? Uma kade utetema last year, uthi, "Hayi, Satan washa, ngikhulile manje, angizutetenyiswa into akade ngitetemisa last year." That is the power of the Holy Spirit. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Uma singenjalo, singazani nomoya ongcwele, sesingama-church goers, sesiyayibandela nje, sesiyahlebana, siyazondana, sikhulumisana, senza yonke lento eyenziwa abantu abangakholwa until umoya ongcwele azathola indawo. Uyena osifundisa ukuhamba, umoya ongcwele. Kuyezwakala? UJesu siyazalwa ngaye. Bonke abamamukelayo wabanika igunya. Ngitheke i-SIM card uyithenga once, kodwa i-airtime uyithenga kangaki? Ya, ngoba manje noma ungaba nayo i-SIM card, kodwa i-airtime mayingekho, kuze kusho lo mlungu uthini konje lo mlungu uma uthi uyafona, athi ishoni phela lento ekuhlala ikushiwo lapha nayo lo mlungu, yabo. Lokuphendulwa kwalo mlungu kuchaza ukuthi uyaziwa, kodwa i-airtime awunayo yokuthi ukwazi ukucorresponda, ukuthola ama-message, ne-cellphone yakho isizithulu nje. Dawu, ungazoyiblame ukuthi kade ngiyithengele i-airtime nje, I mean, ngiyithengele i-SIM card. No, thenga ne-airtime. I-SIM card imele wena wamukela uJesu. UJesu is a once off, kodwa i-airtime imele wena ugcwaliswa again and again. Umoya ongcwele ufana nopetrol, siyagcwaliswa njalo ngomoya ongcwele. Yabo, uma umoya ongcwele ethatha indawo, bantu abasha, uphila impilo yobungcwele, bekhona abantu bedla izono phambi kwakho. Uba uJosefa wenza ukuzogcina, ubaleka kusala ibhantshi, ubalekela iy'nkanuko zobusha. Kungabi yikhona sibaleka, kanti awubaleki, baleka. Yabo, uma usathana akanandaba nokubaleka ngechorus, ufuna ubaleke literally. Uma kubiza ukuthi ushintshe ifone number, uyishintshe. Uma kubiza ukuthi ushintshe iflat ohlala kuyo, uhlale esho umama hlala mayikhuluma nabantu abasha. Whatever it may cost you, kuba you have that desire yokuthi, "I want to live life that is pleasing you." Malibonge igama lenkosi. Asimeni ngezinyawo. Until Christ is formed in you, until Christ is formed in you, until Christ is formed. Have that desire. Glory to Jesus. Have that vision, seeing Christ formed in your life, taking shape in your life, molding your life. When now you are in a stage of bearing fruit of the Spirit, love unconditional, joy unspeakable, peace that passes all understanding. Uzumangale nawe, ingqondo ithi iyacalculate, "How can I be so peaceful isimo sinje?" Ingqondo imangale because it is peace that is supernatural, that passes all understanding. Hey, uNkulunkulu ufakazi, umama hlaba ufakazi. Ngesikhathi sakhala, usathane umelene nokwakha, zazidubula impela, zisishaya, kodwa manje sishaya kubantu ukuba who are living a carefree life, abantu abathi, "Akuyona yami le ndlu eyakhiwayo, kaJehova." Akaboni ukuthi wenze njani. Sibizwa uyena, wasibizela emsebenzini wakhe, ivision yakhe, haleluya, neprovision makube yakhe. I-vision is there, the provision is there. UNkulunkulu akunika i-vision, angakunika i-provision. Depend ukuthi i-vision is under his supervision. God's vision under God's supervision enjoys God's provision. Yakhiwe kanjalo ke lendlu. Kuthiwa ngokukholwa uNoah wakho umkhulu, not ngokuba anxious. Hey, angazi noma izophela, inkosi yami, lento. Sayiqala, nkosikazi, inkanankana. No. The just shall live by faith, walk by faith, not by sight, walk by faith, not by sight. Umuntu we-faith ukhuluma the end from the beginning. Umuntu we-faith uba ne-picture yesimo noma yento engakayibambi ngesandla noma engakayiboni ngamehlo enyama. I-faith inamehlo okubona into ongakayiboni. I-faith inezandla zokuthatha into ongakayithathi. Umuntu we-faith uphile engakaphili. Umuntu we-fear ufe engakafi. Usho isifo seza, athi, "Ngiyabona ngathi ngizongenwa yi-flu." Umuntu we-fear. Umuntu we-faith uthi, "Sengiphilile," kodwa ama-symptoms esekhona, ama-symptoms asagijima emzimbeni, uthi, "Ngiyabonga Baba, ngiphilile." Yabona, babusisiwe abakholwa bengabonanga. "Ngiyabonga Baba, sengiphilile." That's faith. Over to you, Mama Hla. Akube lona Lord. Lord, I want Christ to be formed in me. I want even demons to see Christ in me. I want omakhelwane nasemsebenzini, they must see Christ in me. Holy Spirit, you are the one who's going to minister that. Glory to Jesus. That until is only by the Holy Spirit. Until, hallelujah, we are there going withina owethu umsebenzi, hallelujah, njengoPaulos, is to pray that Christ be formed in you. And then the Holy Spirit and you being flexible enough, uMoya oNgcwele uyakwazi ukumveza uKristu enjengoba enjalo in you and through you. Hallelujah. Abishayile uMoya oNgcwele bazalwane. Izandla zomoya. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sizothandaza, bazalwane. Angikholwa ukuthi kule message noma kulesifundiso ukhona ophume discharge. Yiloyo naloyo unento yokuthi, "Nkosi, ngikhulume nami namhlanje." And esibongayo kuJesu, bazalwane, noma uMoya oNgcwele akalokhu egwegwesa kodwa uqonda kuwe ngqo. Nithi nibaningi endlini kube sengathi ukhuluma nawe wedwa. Oh, haleluya, haleluya! And usuke ubusisiwe uma usamuzwa uNkulunkulu ekhuluma nawe. Ungasho ukuthi kaze uyezwa yini, uthi, "Baba, ngiyabonga, ukhulume nami namhlanje, ngisize impilo yami until Christ is formed in you." Bakhathele abantu ukubona abantu kodwa bafuna ukubona uKristu. NoKristu ufuna ethi uma ebheka azibone yena kuwe. Haleluya! Lento nje yenze waStefan bemkhanda ngamatshe, athi, "Baba, ungababaleli lesi sono." Kwakusho uJesu kuye owasho lamazwi esiphambanweni, "Until Christ is formed in you." Abantu babone sihambiso kwakhe, sikhulumiso kwakhe, sixolela njengaye. Oh, haleluya! Ake sithandaze, bazalwane. uNkulunkulu akasilamulele kithi kodwa nakithi ubuse uKristu, abunje uKristu kithi. Asithandaze sonke. Sibongile, Heavenly Father, egameni likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele, sibonga ukuhanjelwa kuwe, Baba wethu ongcwele. Uzwakala ekhulumeni kwakho injongo nayo ngempilo zethu. Thixo wethu onamandla wonke, siyathandaza egameni likaJesu ukuthi izwi nezwi eliwele kule ndawo lingabuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi. Dala inhliziyo ehlambulukileyo kithi, Baba wethu onamandla wonke. Ah, Nkosi yami, ngisho kuma-families ethu. Kubantu esisebenza nabo, kubantu esiphila nabo, bambona uKristu kithi. Siyathandaza, Heavenly Father, siqalekisa umoya wekholo elidala. Thixo wethu engcwele, sihambe ngengqondo. Baba wethu engcwele, kanti asisavezi nge-character yethu. Nguwe, Moya Ongcwele, ongakwazi ukusiza. Nguwe, Moya Ongcwele, Wonderful Counselor, okwazi ukuseluleka, okwazi ukusiqondisa. Thixo wethu onamandla wonke, ngegama likaJesu siyabonga uma usakhuluma kanje, Nkulunkulu wethu engcwele, kuze singalahlwa kanye nezwe. Baba wethu engcwele, abanye baqale kahle kodwa baphetha kabi. Siyathandaza, Thixo wethu engcwele, sihambe kule ndlela ngokungajwayeli, ngokumesaba uNkulunkulu. Usithuthumele ngenxa yezimiso zakhe. Moya Oyingcwele, siyazinikela kuwe egameni likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele. Izwi lakho liyisibuko, Baba wethu namandla. Usafundisa, siyabona nasingenzanga khona kahle. Siza kuwe ngoba akekho ongasisiza, akekho ongasilamulela, Baba wethu onamandla wonke. Sibonga kakhulu, Heavenly Father, ukuthi wakhanyisa amehlo engqondo yethu, ngoba uSathane uyiqili, angasiyeka sikhonze, Baba wethu onamandla wonke, kanti asisekho kwi-position osidinga kuyo. Siyathandaza, Moya Ongcwele, mnikazi webandla, mazi wendlela, maluleko omangalisayo, ungasiyeki, ungasishiyi, Baba wethu onamandla wonke. Ah, Nkosi yami, siyathandaza. Athi uPostoli Paul, "Ngiyawucuba lo mzimba, ngiwenza isigqila, ngingathi sengishumayele kangaka, kanti ekugcineni ngizolashwa." Sisize, Baba. Siyajabula uma endlini yakho usakhuluma kanje. Khuluma noma sesingabodwana, Thixo wethu ongcwele. Awu Nkosi yami, siduka amakhwapha, Baba wethu onamandla, ngoba ingonyama ibhongi ingabambanga lutho. Ukhulume kanje ngoba uyasazi, ukhulume kanje ngoba uyasibona. Usibona sesisemakamelweni, sesingabodwana, wazi imicabango yethu. Siyaxolisa, Thixo wethu ongcwele. Moya Ongcwele, sihambele, uthume imvuselelo kithi. Siyabonga, Heavenly Father, usisa umkhonzi wakho, khulume ngaye. Siyabonga, Thixo wethu ongcwele. Hayi, qhubeka umgcine, qhubeka umnikeze isibindi sokuthi ayikhulume inhliziyo yakho njengoba injalo. Sibusise, singabantwana bakho, sisalizwile izwi lakho, Baba wethu ongcwele. Loyo yozimeja ukuthi ngisekukho yini ukukholwa. Sibonga kakhulu, Heavenly Father. Thatha udumo, lungolwakho, amandla, ubukhosi, inkazimulo, kufanele wena wedwa, in Jesus' mighty name. Ake shaye izandla, abazalwane, zokubonga. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, Jesus, hallelujah. Singakayivali inkonzo, bazalwane, ngeke singalivuli ithuba lomuntu othi, "Baba, ukhulume kanje ngoba ngikhona." Number one, umuntu othi, "Angikaze ngamukele uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami." Owesibili uthi, "Ngenxa yobude bendlela, Jehova, ubonile la ngicashe khona, ngiwile." Haleluya! Ngoba ukuwa, bazalwane, akusho kuphela ukuyodla izono, ulale nomuntu wesilisa noma nomuntu wesifazane, kodwa uyakwazi ukuwa kwi-grace, uhambe usuwumuntu bhaqa, akhuluma uMoya Oyingcwele, awusamuzwa. Ngisize, Nkosi. Restore me. Ngicela umuntu osho njalo singakayivali inkonzo ugijima uze ngaphambili. Haleluya. Yimi loyo Nkosi ngiza kuwe. Help me, oh God. God bless you, God bless you, God bless you. Ukhona omunye. Hallelujah. God bless you, my daughter. God bless you. Ukhona omunye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngenxa yesikhathi bazalwane sizobalekelela abantwana besasondeza enkosini. Baba ngiyabonga. Ukhulume nami namhlanje. Ngilizwe ilizwe lakho la ihlala inhliziyo yami langikhombisa ukweduka kwami yayivula inhliziyo yami ngena Nkosi Jesu ube Nkosi nomsindisi wempilo yami la ngingenzanga khona kahle ngicela uxolo kusukela namhlanje ngithatha isinqumo ngizokukhonza noma kungathini angisabuyele emuva ngegama likaJesu ngegama likaJesu ashayizane.